Select Africa TV ngokukhetha ulwazi oluseqopheleni, uhlubudlube ekhasini eshisayo sisole ezingeni. Phela la kusindwe ngobethole njengobani ongazi ukuthi inkunzi isematholeni. Dubula ubadidi ubadakaze yebe sivela mphela bhubela sikhukhukazi inqolobane amanoni kaZulu. Bayibagiya baqephuza nosazi wayidubukele besina bededelana inkundla ingangozulu. Imvungu yomthatha ehloko makwalasemome kwanalela imvo kuzibuthe moya. Inkunzi ehlabusento umanqaphaza ngokuqabela ukufadabala abacika seNingizimu Afrika. Izigi zendlovu mhlaba zamazama likhulu liyeza lenyelela. Lolobonakala eningizimu, enyakatho, empumalanga nasentshonalanga. Ungesiphalaphala phuma langa sikothe zamcholu nethe kahle kwavela amaqhawe namaqhawekazi eqheliswe ngolegwalagwala. Oyibeka kufana nokuthi inkosi kaMaskandi, inkosi kaMaskandi lento ingonyama namakhosi abayithandi kahle inqwadi. Kufanele ngilokhu nginithiphise. Mina ngihlala elunganeni, inkosi kwaZulu yodwa ingonyama. Ngcono nina nithi inqwele. Ngoba kugcina manje uMaskandi mase kufanele ayocula lapha emcimbini omkhosi nomhlanga usenesigcwagcwanyana. Uyabo, kanti laphana kunebutho lapha eduze nengonyama.